Ngicela nesenze imizuzu emihlanu sizomuva yonke indlu yesonto le in prayer. As you walk, you pray. So besingasahambi la endlini, so besihamba iSoweto yonke. Umhlaba esiunyathelile siudlile. So move sonke nje in prayer. Sehle senyuka la endlu yonke kaNkulunkulu. In 3 minutes, 5 minutes, moyo ngcwele. Hayi ukuthi siyahamba nje abantu masihamba sikhulumizwe, uNkulunkulu akabadonse eduze, abadonse kude, abadonse kuduze, abadonse kude, abadonsele endlini yakhe. Sihamba sinyathela wonke umhlaba esiunyathele suke sesudlile. Zamana mashanda in Zulu, in Afrikaans, in English, in tongues, in Hebrew, in Latin, in Ndebele, we pray. Kana mashana mahana makana makona mashana makana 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 mashana nam. Siba baba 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 bahantara makuntala makontala makantala makantala makan. Siba baba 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 sonke bafowethu, sonke bafowethu, sonke. We move, as we move, we pray. As we move, we pray. Shala mana mana amanelele. Ola bakata la baka. Shana na na mana mangina mana mazuna mana makuta bakata la ma. Sela baba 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 baba. Shana na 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 shana mana mana makutara makontara makantara makosteri bakata. Ebra baba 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 hantara makusa. Sheli mahantara makutara makutara ma. Bado shega nawe. Wewe wenzagonge kubagusha. Sifigila go siglendao Mawasega Nkulunkulu Unitembale tuja Weno fula mazulu ako makata makata imana mashana makata imana mazuna makana mashana makana makana prima baba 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 hantara makostele makotara ila baba baba hantara makutara makostara makatara. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Tewona ngosumhlabu isenabelo sakho. Wena uNkulunkulu oguqula izinto. Wena uNkulunkulu okhuluma ukuphila abantu bakho. Mayete. Osana. Hallelujah. Imana mahashata. Ina makupa kata. Sukumani mazulu kuphula Nkosi
ya. Imana kusha. Imakuta kata pakuta. Imakuta kata katuka tuka tala. Shala la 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 la. Samtandazo njengemvula yenisela lonke igoli. Soweto for Jesus. Soweto for Jesus. Soweto for Jesus. Shabalabahanda, Makata, Marotoko, Makikenga, Lili, Holy Hoseli, man. Holy, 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 holy. Undwele, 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 uJehova Sibaothi. Undwele uNkulunkulu wenzile umhlaba ngokuhlakanipha kwakhe. Undwele uNkulunkulu welukile umuntu ngokuhlakanipha kwakhe. Sokukhonza njalo njalo. Sohlabelela sinamathele kuwe. Apupa tupa kada. Manginginginginginging. Ma-chi-chi-chi-chi-chi-chi-cha. Ma-ra-pa-pa-pa-pa-tuka. Ma-ton-ton-ton-ton-ton-ton. Ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Oh, let us pray 1 minute more, 1 minute more. Let us pray 1 minute more, 1 minute more. Shada-ba-da-da-ba-da-da-da. Ra-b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 a. Rantaramataramakotaramakatem. Ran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 a. Ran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 a. Oh no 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 no. Oh no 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 no. Oh Shalimai. Oh Shalimai. Oh wow. Oh yeah yeah. Malemas. Oh no no. Oh. Oh no no. Oh no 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 no. Oh na na na. Woo! Woo! Shali mahani mahan. Na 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 mahan na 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 na. Sympathise, sympathise, sympathise. Sempoze ngenkazimulo yakho. Sempoze ngenkazimulo yakho. Awe na shanana. Shanana handonde na maheli. Oh no no, oh no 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 no, oh, na na.
katutata. Suma handena nipa. Shalemahash. Elia bahasuda laha. Shelabakutaya. Moyo ingcwele sithinte ngosebusuku siphefumlele moyo ingcwele siphefumlele moyo ingcwele awe nomo kododa la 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 le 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 ni na na hey na na muni ni mini Mtetele umoya ingcwele wangiqalaza abantu Mutetele umoya ingcwele continue in prayer akekho qalaza omunye akekho obuka omunye ingandunga ibhakata indandandanda ilakathapu awungisizeni bafowethu sinathandazana imzuzu emibili shoni honi pom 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 ipom pom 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 chi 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 ini ya Baba, sonke madoda, sonke zinsizwa, sonke bobaba, sonke bomama, sonke bosisi. Yantanta samthandazo umathisa umhlabathi samkhuleko umathe Elisa inikakho inimapho Inimaka, Inimasha, Ratatata, Yatatatope, Rabrakutaku, Yatakutaku, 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 Yatakuta, Yatakuta, Yatakuta. Eninizela.
Cela ke senze nje. Cela ke senze nje. Kanti ngibuke nonke. Ufuna sithandaze. Khona isidloko. Khona isigodlo. Okufuna sisinyakazise kuleSoweto. Ufuna sikhuphe ngomoya. Siyongqongqoza ngegama likaJesu. Zonke izinto ebezibophekile ziyahlakazeka. Makwazeke ukuthi uNkulunkulu phakathi kwabantu bakhe. Sothandaza sonke bafowethu mawufuna ukumuva. Imizuzu emithathu siyokhansela yonke into. Siyocorrect izinto ezirong ezashiwa. Simanama iningindini. Shananana. Sothandaza ngathi siyalwa, soma siyalwa. Engathi siyalwa. Wonke ama-strongholds ayabhidlika. Wonke ama-strongholds obumnyama ayabhidlika. Pa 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 ta ta. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Tonight, everything let us come together. Konga bokuhlakazekile. Ona mahelela. Shala la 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 la. Oh shalaba. Oh shalaba. Agabusu uNkulunkulu. Agabusu uNkulunkulu. Oh mahande. Oh shade. Oh nahanda. Oh nahande. Oh nahande. Oh shade ha. Pam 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 pam. Machichichichi. Machichichichi. No.
khumbula ibandla lakho. Awe, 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 khumbula izivumelwano azenza mhlazana ulihlawulela. Singumsebenzi wesandla zakho. Masilizwe iphimbo lakho lithetha neenceku zakho, lithetha neencekazi zakho, lithetha namadoda, lithetha nabesifazane, lithetha neensizwa neentombi, lithetha nabantwana. Izwi lakho malikhuluma umhlaba wonke. Izwi lakho malikhuluma umhlaba wonke. Rantondo, yantinda, yandomaku, yamamreku, yantandonda, yabrateta, ratala kuzena. Hlala kulendlu Jehova, hlala kulendlu, hlala kulendlu. Makube yindlu yakho yesimangaliso, makube yindlu yakho yesimangaliso. Bafundise ukuthandaza, bafundise ukwesaba igama lakho, bafundise ukudumisa. Yini, inda, ipapa, ithatha. Hey! Heya! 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 Heya bahasa! Heya baba bahasa! Heya baba baba! Heya ya bahasa taba! Chendele masunana! Kikatakuta! Tipakuta! Shana mahando shana! Shela makusana mahasa! Shela mahasa manahana! Mana mashana mahanana! Mangana makana mashanana! Mashanana mashana mahanana! Mashanana makana mahanana! Mana mashana mahana! No.
sonke bafowethu sonke ungaqhalazi umuntu ungaqhalazi umuntu ungaqhalazi umuntu ngisizeni ungaqhalazi umuntu hayi andandonde yantuntantunta yambrantombrenta yantantanta. Can we all pray? Can we all pray? Can we all pray without getting tired? Without getting tired. Ngicela nonke nilungise i-mindset yenu. Anikakayenzi lento ayiplane ngalolu sithathu umoya ingcwele. Ngiyanibona nje nisafuna ukudlala nina. Ngicela ningayiprogram into ezakwenziwa uNkulunkulu le conference. Ningayiprogram into enkulu ezakwenziwa uNkulunkulu. Nizophoswa into enkulu afuna ukuyenza uNkulunkulu. Masukhathele uhlale phasi. Mawusenamandla, walk and pray. Walk and pray. Pray louder. Pray louder. Mawuzwa ukuthi gunqa uguqe senginika imzuzu emini, then I will be done. Ngiyacela nizinenge nani. Ngiyandosa ngiyacela. uNkulunkulu nilalele, uNkulunkulu nilalele. Yes, church, yes, church, yes, church, yes, church. Yes, church, yes, church, yes, church. Continue in prayer, continue in prayer, continue in prayer. Ilimono mazuna, polimono hey. Aya, sinimana le. Wenokhuluma namakhosi akhothame, wena wenzongekho kubakhona, wenophilisa abantu bakho,
wena usipho okuhle kodwa Tolita, Ali Palestine, Anash. Shalima. Ololo. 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 Wabrati Muslim Maria Andari Andari Andari. Yara Katala Tata. Sekwenzekile semukela ngokubonga amaZulu umkhuleko wabanhliziyo umkhuleko wabazithobayo yaphendulwa ngokuphuthuma Mangondeli Majili Kasteri Masoli Mohanini Monesini Nkosi besizele ebusuku pa ta yona nto besizele ebusuku besizokhamisa njengalamaphuphu Shando Shili Deki Katu Pata Tita Yanta Yamra Kundeli Sifunze ukuhlakanipha kwakho sifunze ulwazi lwakho sifundise izindlela zakho Shambra Rambreko Yantato Yantanta wonke amadolo awaguqe wonke amadolo awazi ukuthi wena uNkulunkulu wena wakhuluma kuLazaro esenuka impethu wangena emathuneni wathi Lazaro
siphume emathuneni. Sikhona yini isimo esiwehlulayo? Ayeke kuwe. Wena khanyise bumnyameni. Mama umpostoli akasikhulekele. Glory to God. Oh, Nkosi yami. Anda lebrosa to yabahandera bosia. Ekabosianda yabas. Elabase yaboshika. Endaya basika boko saya. Lika to yabasia. Lebrase kabosha taya basanda. Manta te yaboko sa. Librasi kabosha ta. Ketatabo kosa. Libre kesita yabasaya. Manta tabo kosa. Le rabasi kaboshanda. Ela rebo kosa toya. Mikato shapakasea. Siyabonga moyo ngcwele. Khuluma ngezwi lakho. Thank you, Jesus. Asifuru Genesis, but Genesis chapter 1. Moyo ingcwele. Genesis chapter 1. Genesis chapter 1 verse number 6. Genesis 1 verse 6. And God said, and God said, verse number 9. and God said, let the water Go back. Verse 11. Then God said, verse number 20. and God said, verse 20. Verse 24. and God said, Oh, verse 29.
Then God said, Siyabonga baba ukufunda kwezwi lakho. Sibusise ngale mzuzwana. NgoJesu Kristu inkosi manje naphakade. Amen. Ngicela simenge izinyawo sishalo baba umpostoli izandla noma wethu. Mama umpostoli esikhulu izandla siba. Yes, baba. Umuntu kaNkulunkulu, umuntu wasezulwini, mama umpostoli. Abefundisi bonke abakhona, Pastor Harry, Mfundisi uDlamini, obaba, omama, wonke amakhosikazi abefundisa khona. Abasuka eduze nakude. Young people of God, izisebenzi zonke zalendlu yase prayer center. Ngiyanibulisa egameni lenkosi. Oh, usiyami no amen awusekho. Silapha kule ndawo. Ngicela ngicishe ngane mntana ungikale only 3 minutes and then udlala ngalo ndlela ojwayele ngayo. Ngicela sibheke ngapha sonke bazana bami khona lokuzana. Kufanele ngibuyisele kumpostoli manje enze closure. Logo ebesikwenza manje la. This is our foundation. Baba umpostoli uthatha imic abafike la esibheka apha sonke abafike la bafike bathandaza bandla laseGoli bandla la kampostoli uNcanda sona sisekelo lesi yabona bonke abantu mabezwa kuthiwa ibhilidi liwile kufike imvula wafika umoya waphephula iroof wayusukuphephula neendonga indonga sinacala iroof ayinacala kwanakala kwi-foundation noma ingabhidlika futhi leyo building kodwa i-foundation mayisekhona angazobe ngizwa yini mhlambe i-foundation ngithi ukunikezela elinigama ileli lapha ezulwini lenkosi ndiyayazi I know the plans that I have for you, plans to prosper you, not to harm you. Jeremiah 29 ndiyayazi Thixo uthi la I know the plans I have for you. Ngakhohlwa njalo malithi plan likhuluma ukuthi noma imoli iwile kunabantwana ukuthiwa ama-architect afika agcina iplan ye-building yonke mawuthi usentini ifika iziphepho noma ibhomu mhlambe la ibhomba ngiyalinganisa mabe babaza abantu khona abantu abangathuki labo kuthiwa ama-architect wona ayigcine phansi lapha ayidweba khona kwiplan ifihla kuma-laptop abo noma emaphepheni noma ingagudlwa mangayiwa kuyona bayoyibuyisa njengoba injalo malithi izwi lenkosi-ke ngiyayazi ngicabanga ngawe yokuphumelelisa lisho ukuthi noma impilo ingazama ukwenzani kulelokhuzana empilweni emzimbeni noma emsebenzini noma esikoleni kodwa ngeke lishintshe iplan eyaplanwa ngawe awunikhona kodwa bafowethu uma senze restoration ngeke alikhohlwe igama lakho angikho kakhulu lapho abantu bami ngila kulento ethi nonke ninangani zala ekhaya noma senike ezindlini noma nike emsebenzini nama groups enu noma ni WhatsAppana nakho izikhathi ngiyakubingelela mfowethu good to see you nakhe izikhathi noma 5 minutes yoba mncane kuwe kuNkulunkulu uyi-investment nilenze elixesha lokuphuma engubeni ke nilula izandla eduze kwembhedeni nithi inkosi senza ivision yaleli bandla iqhume amana ama-vision ahamba kancane lena ibe nejubane uNkulunkulu akanawo ama-delays ngilalela abantu abami uyabona uma uthandazela ibandla uNkulunkulu unaka izinto zakho this is too much for you uma ukukhulekela umsebenzi wakhe uNkulunkulu unaka izidingo zakho yekani ucela imoto nemshado nemizi kufunana umbuso wakhe
nithi uNkulunkulu kufana noma nakha indlu yakhe yena wakhe izindlu zenu. Biblical lisho njalo izwi lenkosi. uNkulunkulu bantu mantu zazaningi lezi zinto manje ngicela ngicuphele iwash lami lapho mfethu u7 minutes and then senzeni closure. Uyabona ulokhuzana uyabona le foundation le yona enza abaningi bangafa. Le foundation yona ama business wonke amanye lapsa elakho la ngalapsa. Le foundation yokuthandaza yona eyakha umuntu. Nongibonga eminyakeni ewu5 ezayo mhla celebrate u5 years la ekhaya sogcwele abanemali nabangenamali sokubhaka imoto anokwazi ukuthi azizalwanga nangamavesi amaningi satshala imthandazo uDavide azange alimise itende kodwa kuthiwa wahamba waya emgedeni kuthiwa exoshwa uSawuli wafika wangena ngaphasi komgede esukelwa uSawuli kuthiwa ehle lapho kwafika amadoda eqhamuka ezizweni ngezizwe kuthiwa eza kuDavide athi David umelele uDavide wathi evusa amehlo ethandaza ehlele emgedeni wabona amadoda amaningi eza lithi wayesememeza wathi manize ngobubi uNkulunkulu wami akanijezise manize ngokuzongibulala uNkulunkulu wami akalwe nami kuthiwa enindoda yahlikela umoya uthiwa uAmasayi kuthiwa yamemeza uDavide asizile ngobubi sizothi uNkulunkulu wakhe akabe uNkulunkulu wethu sizothi la ufa khona sofa khona sizothi awunikhona kodwa bafowethu thu Davide wawamemeza lamadoda thu amayisehleni noDavide lamadoda kuthiwa abantu abami uDavide wathi mayisehleni nawo lamadoda lawa kuthiwa mebuza eyoqala yaqala ya testify yathi mina bengiphethe isizwe endaweni ukuthi ngixoshiwe esizweni sakithi ngadla imali ngadivoza ngaba nama crisis empilweni ngadingiswa thuwa lamadoda ayehamba endleleni wonke exoshe ezizweni la ephuma khona mayehamba endleleni engazi ukuthi ayaphi kanti adoswa umthandazo kaDavide uDavide ecashile emgedeni kuthiwa uthi uDavide athi lamadoda mayefika emfica emgedeni uDavide lapho uDavide kuthiwa wahlala nawo lamadoda yathene ngiphuma la bekunama crisis kanje ngixoshiwe la ngiphuma khona thu uDavide wayesebhala ivision wathi labantu abayifunde kuthiwa mabeyifunda labantu bathi siyayibonga lo ibhalile sicela ukutadisha wena kuthiwa la ibhale phasi kuthiwa bathi siyayibonga kuthiwa bangena kuyena bathi umuntu onjani uthi umbhalo lamadoda athi mayehleni noDavide ajika azafana naye kuthiwa aphuma ngelinye ilanga eyolwa eshiya uDavide endlini kuthiwa afika iJordani liphuphuma kuthiwa alihlamba ngezandla lingawelwa umuntu kodwa mhlaba egcwele indoda ethandazayo baphuma ngaphesheya kwalo awunikhona kodwa nibaseSoweto kuthiwa mhlaba egcwele umuntu kaNkulunkulu ophuma emgedeni othandazayo kuthiwa baliwela iJordani liphuphuma bafike balwa banqoba noma sebebuya baluwela iJordani liphuphuma begcwele uDavide ithi verse imposter unqanda ithi lawa madoda afika kuDavide akhula aze aba yimpi enkulu kungathi yimpi kaNkulunkulu malibhala ngawo lithi the mighty man of David bafika benama crisis bafika indoda ethandazayo ngiyaphinda amazwi wami azange amise tende uDavide kodwa wathandaza uNkulunkulu wadosa abantu eduze nakude njengoba sithandaza siyabamemeza namhlanje sibamemeza la behleli khona ngegama lika Jesu umthandaza una distance umthandaza una distance umthandaza una time frame umthandaza una ma limits siyamemeza manje sibonke ababhilonga kulombono
abeze begijima. Abo bajabulela abantu babezokubheka esibhedlela ugula obaxosha mawuthanda ngcono ningafiki uma imthandazo ingafikanga. Ngoba mabefika ngesidumbu uthi bathi bephuma bethi uyahamba lo. Kodwa khona amaqhawe engwaziyo mina noma engasezange esibhedlela athi Nkosi makufa yena kodumisa abantu, makufa yena ko-ashalisha abantu, makufa yena ubani othatha esontweni angafa kanjani indlu yesonto yethu safuna ukuyakha naseMidlands nasendaweni ukuthi nokuthi nakuphi. Yabona bafowethu, uma uke waphiwa lento kuthiwa ukuthandaza, umuntu ninake nabaselokishini, umuntu othandazayo ufana nekati lasemafama. Ikati lasemafama ulishaya ulibulale bese ulivalela ngesaka, ulithathe bese uyoliphosa emfuleni, uliphose entambama bese umfula uhamba nalo. Bese kuthi uNkulunkulu wendalo athumela amandla akhe phezukwekati elibule umnikazi walo kabuhlungu, afika aqanqa isaka, atshela amanzi ngoba yamlalela, athi dudula leli kati ngasemsebeni, bese lipha amandla ngamasenses akubo lalibulawe khona, bese lihamba lihuhuluza libheke ekhaya. Kuyothi ekuseni ngo-5 uzwe kuhwashaza isicapha, sithi isicapha kanje. Mawuthi uyavula leli kati obuthi ulibulele, kusukuma uNkulunkulu owazi idethi yokufa kwekati. Uyazi malingena mama umpostoli kube ngathi ungaqophoza umnyango ulibalekele uzuvalo, ingoba bowuqedile ngalo uthi lifile, ingoba wena bosulingcwabile. Imani abantu baseSoweto ngikhulume, umuntu othandaza unjalo noma ungampressa uthi akasayisurvive, uNkulunkulu uthumela ama-images, uNkulunkulu uthumela abantu bakhe. Umuntu weprayer nasogwadula uyadla. Nkosi yami ngazi uyithini lento. Ikhalenda okufaka likade engakashayi wasukuma uNkulunkulu wengcebo warestorisha ukati. Leya ndoda lapha yaphoqeleka ukuthatha uphuthu nobisi ilifide lize lilulame, kade ithi libulele. Umuntu othandazayo ngiyaliphindela, noma ungamshiya uthi uyisicaba, noma ilife ngamshibe njani akafi. Ngiyangibezwe laba abayingane spiritually bathi hey izilingo zangenza ngadry ngisho emoyeni, ama-tough times angenza ngangabe ngisakhonza. Ilanguage eyafakwa sikhulu enkonzweni, ilanguage yaka-Sunday school. Ngima ngilitshela ilanguage yama-spiritual graduate akomoya. Mawulingwa uthandaza kakhulu, hayi man, mawulingwa ulove kakhulu enkonzweni, mawulingwa udumisa noma ulimele, mawungenamali uthatha noma ungenamali. Akaso manyangizwe lakasitheni izandla bafowethu. Mawulingwa uthandaza kakhulu, mawulingwa amanetha uwehlisa kakhulu. Kodwa ngikhothi izwi lenkosi elithi useduze nabanhliziyo yaphukile. uNkulunkulu uyawuza umthandazo womuntu okwi-lowest empilweni. Kungcono ukuthi umfundisi wala ekhaya akekho benomama. Ngenza kukhuluma into esensitive la endlini, kodwa ngoba matured angicabangi lizo baphatha kabuhlungu. Cishe la
nangu Baba uDlamini weziye or is busy there Baba Mfundisi uDlamini. Cishe kubafundisi base KZN la ngisuka khona nabase PMP concerning YouTube, Facebook, TikTok. Cishe number 5 kubantu abamnyama kwi-age yami obukwa izwe lonke lase South Africa. Bathi ngiphindele kwisizini engikuyo cishe umuntu ontanta ngamabhanoyi manje ngikhuluma ngami kwi-age yami cishe mina indlela engithenda ngayo TikTok, YouTube, Facebook, indlela engithenda ngayo all over ngezwe abantu abaningi bangizwe. Kwaba nenkonzo ngoJuly ngukhohlo ebranchini enkulu yaleli bandla lase prayer center. Kuno 6 years wami ngimisery Nebeton. Everyone concluded that SV will never arise again. I was totally crushed and dead and labeled West. Kwabekwa iche kwathi rest in peace. Ngambena kwenye inkonzo ngihamba nomfundisi othi uXaba osibaru walo mpostoli ekhaya ubaba uNcanda. Sayelindelani. Kanti safika lo ababo lapha emuva othi ubaba esithidla mina eze kumfo wabo ubaba umpostoli uNcanda. Ngakhuluma ngeprayer. Kukhuluma isibotho esilimele. Kodwa besibhizi nealtar. Ngathi mangishumela lapho wathi mayipost up owase page lasesontweni leli lababa uNcanda. Wathi mayipost uST umhlaba wabheduka. Umhlaba wabheduka. Ngazo mina ngizwa yini. Namhlanje ngiyisitsha esondla izizwe ngiyakhuluma ngedivorce eno part 1 no part 2 kwanyakaza iSouth Africa yonke imani khono odlala indima yaNkulunkulu eseva ikati. Umfundisi wenu nobaba uST badlala indima yokuseva ikati elewumina bese lifi. Bangithatha bangibeke epulpiti. Hayi. Ukube nginamandla benza khuluma into benza khuluma esinye statement kube nginamandla esithi yamolo bhuto thu candle lento thu ikhandlela yazi like likhanyisa ugesi ungekho lithi kanje likhanyise ukwazi nokubheka amabhuku ukwazi nokutadisha ukwazi nokwenza 1 and 2 nokudlula umbhede kodwa khona imfihlo yekhandlela njalo mangilibuka libihlika ngapha umuntu ujabule lazi lakhanya kamnandi kanti liyafa. Kodwa liyakhanya. Indlela abantu abangiselebrate ngayo abazi ngiphuma ekubihleni njengekhandlela. Yangibuthele epulpit le ndoda benomkayo bangipha imali kanti ingane zami azidli. Namhlanje mabe ngibabaza abantu bebuka bethi upostoli esivingi yazi mina ukuthi imiyango yonke yasivaliwe. Sekuvalwa amapulpiti Nkosi yami uyabona. uNkulunkulu uyakuvusela abantu. Ma izwe lonke likhohlwa uNkulunkulu uyakuvusela izinhlanzi ezothi noma sewungaphansi komgodi sokwi-basement bese lethi inhlanzi isuke ePretoria kuthiwa eyaDlamini isuke eNanda kuthiwa eyakwaNcanda ibe siyakhamisa ingitransporte namhlanje ngiphilisa izizwe nezizwana. Namhlanje ngiphumuli ngilala ngikhathele ngilale ngimvithi khona uNkulunkulu abasebenzisa bayongivusa ngifile. Angaso mina ngizwa yini nisekhona kodwa bafethu nisekhona namhlanje ngiyisitsha mina ngikhuluma umdlalo mina ngikhuluma u6 years full with pain and misery.
ngikhuluma mina angazi abantu bangikhuluma endlini uNkulunkulu khona into ayenzayo njengoba ngikhuluma ngomkhathi engathi banganda abantu abazavusa ama-giant acishafa kunama-worshipers acishafa kunama-intercessors acishafa kunama-preachers of the word acishafa kunosomabhizinisi abacishe bafa kunemishado ecishe yafa kodwa uNkulunkulu wathumela le ndoda namhlanje ngiphilisa imishado ukube beningekho ibiyophilisa ubani namhlanje ngimele umhlaba wonke ukube ngafela lapho bengiyolokhu uzobani makabonke uJesu ovusa ibaba ngezaleni makabonke uJesu ongamlahla umuntu wakhe makabonke uJesu osabo Ampostoli namhlanje kuno 60% othandaza nomthandazo othi lo muntu wanquma langafi khona abantu abaningi abanyakazile bathi lo muntu wanquma langafi babona iimpact engiyenzile emhlabeni ibizovelaphi kube ubaba uNcanda wathatha indaba atshelwa zona ngami ukuba uDlamini walalela abantu ngoba simambokoboko ngezinto ezashiwe ezinye siyazazi ezinye asizenzanga mina ngiyalazi izwi lenkosi uJosepha ethi abantu uJoseph ufile ubaba wakhe wabuka ibhanti ligcwele igazi wayeyigiant ubaba kaJoseph kodwa wehle emzimbeni wazi wamncane uthi ingane yami ifile kanti ingane yakho abayifanga baningi abantu abangcolisiwe sabavala ngisho izulu kanti abanaqala. What if Mando Shandai? What if your pastor and not Dlamini nabo ba joina to crush me? Lama nations abayophilisa ubani? Lama divorce yangaka ekufuna ngowalapha ayophilisa ubani? Lama separation angaka ayophilisa ubani? Labantu engisazokhuluma kubona ngithi hey webafowethu wemnteka Ncanda mina ngisazokwenza i-public statement ngizazokwenza i-public statement ofuna imenezelo umhlaba wonke i-public statement angazi ngoyimemeza kanjani kodwa ngobe ngimemeza ngithi i-Christianity enoJesu wafa wavuka abantu bakhona baphaphame bayeke ukuzondana bodwa bayeke ukuthathana bodwa ngizangizwa ngephasi indaba ezikimemeza webafethu uNkulunkulu ufuna ukuyisa isithunzi sebandla lakhe yike vusa izinje bezithine bese zinuka uNkulunkulu ufuna ukuzobuyisela ibandla esiqongweni ukuze wonke ama-altare aguqe usale i-altare lo muntu owafa wavuka. Ungidlulise enhlungwini ukuze ngibe nesibindi. Khona amaclip abhizi lokwenziwa umfundisi wenu enokwenza mhlawumbe 5-10 minutes. Angazi uma ngamblame uNkulunkulu but uNkulunkulu akablamewa ukuba ngenze ngibe umuntu omnyama Nxumalo aphinda ngibize angisoli kwakufanele kodwa nginesikhalo ngoba indle emnyama ishumayela u3 hours thandaze 5 minutes abagcotshwa abantu abamnyama abanalo ixesha noNkulunkulu ngiphinde futhi kurare ukuthola abefundisi abaspenda 30 minutes in prayer kurare ukubabona beduka ngeemoto nje bayohlala noma i-hour ehlathini noma emotweni. We are good in preaching. We are good in prophesying. People who are not good in prayer.
impact engabe enzeke emabandleni nakubantu abaclose nathi ngabe idouble shekile kodwa ihamba slow. Preachers, they don't want to pray. Look, if in style samabandla abantu abamnyama, they can sing 10 songs and pray 2 minutes. They can prepare songs out 10, but no one is preparing to pray. Yiko rabecula impact ayenzeki kuze kulinda umuntu ozoshumayela kanti mabethandaza worship team yakho nafuna ufike 10 minutes before he hand over my mic. Ithandaze uzayizwa mayala phaya ibamba le mic uyothi umuntu ephaka imoto uyobe ngqanqazela uyothi engena umuntu ene-cancer ene-storm ene-depression athi angisathandi angisalindi ngishintshe umayela nomphosolo ubaba uncane azasho omunye angimuzwa noma eshumana nobaba uncumalo kodwa khona abantu abaphekayo omunye noma ngasamzwanga intshumane kamamfundisi kodwa make bapheka laba iyona njini le efika bonke labantwana laba funa uNkulunkulu abagobe aphinde bagobe ngoba ibona isosi ebandla. Hayi bengekho prophet emoyingcwele ibona laba injini ebandla. Labo ofuna ngelanga babedumisa bangajwayeleki sisibona inyembe zithi kanje onamafile sobonesha umoya ingcwele aqale ngabo andubeze kuthina people of prayer. Cela ukuvala ngalamazwi wathi uNkulunkulu wathi Genesis besifunda God said uNkulunkulu wathi God said. Ufana ngalamazwi. Get ready bafowethu. uNkulunkulu ucela ukukhuluma nathi. Uzakukhuluma nawe umopha. Uzakukhuluma nawe ubonda uphuthu. Uzakukhuluma nawe drive imoto. Uzakukhuluma nawe use-office. Vlana inhliziyo ufuna ukukhuluma imist. Uzakukhuluma nangabantwana bethu abancane. Sake sivuswe ingane zethu thina zithi baba khona abantu abagcwele endlini. Uthi yababuka wena ngamehlo obuthongo ungababoni kanti ama-angels and seraph. Nemizi yethu izavakashelwa yingelosi. uNkulunkulu uthumela into entsha after imese enzeke ebandleni uJehova uyacorrecta. I think I'm done. Ngithule lokho. Bantu abalekhanja baniqala umsebenzi uvutha ungaka. Get ready to open your heart and your eyes. Nibuka izinto uNkulunkulu azozenza. Pray. Nizobona manivakasha elindelani nale enokhuzeni emabhrinjana ekhaya wonke aqalwa ngenyembezi zalo baba nalonkosikazi. People were not there. Namhlanje ama-mega church bangena bayathutheleka umthandazo badonsa kude naseduze abakhiphe ngesidlozane abanavume balimale kanti bazophola kulendlu. Yonke into ekhuzana ekhaya khulekane ningayeki ngoba uNkulunkulu uthumela isizini yokuthi azosho wathi kube khona ukukhanya. Hawu madoda singena kulelo gcobo sisosha izinto zenzeke manje. Hawu madoda uNkulunkulu usiphele lo gcobo manje kwisizini ka2026 bizizinto zenzeke ngegama lika Jesu. Yonke into ofuna ukuyibona yisho. Awungamemeza namhlanje yonke into ofuna ukuyibona kuyoshaya iphasi kuyiphethe ngezandla. Kuyoshaya uNovember uyiphethe ngezandla. Kuyoshaya uDisemba uyiphethe ngezandla. uNkulunkulu wathi makube khona ukukhanya kwaba khona. Wathi uNkulunkulu makube nje kwaba nje. Nathi sinalo lo gcobo siyasibiza izinto nezaprofethwa masize ngegama lika Jesu. Nezaprofethwa masifezeke. Nesasithandazela masenzeke. Nesasinikela masenzeke. Simeni ngezinyawo. Da na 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 na.
angazi wacelani, angazi sibe isiprofeti esehla kulendlu. Bona konke kusifika. Bona kuphendula imithandazo yeminyaka. Thixo kenze njalo phezu kwempilo zenu. Thixo nibusise, uThixo nisikelele. Thixo niphe insuku ezinde zokuphila. Angazi ngena kanjani lokho. Angazi ngena kanjani lokho. Khona ngathi uyanyeneza la endlebeni mama apostoli. Uthi angisho lamazwi. Engathi ukuhlakaniphe nazalwa nako kungasuswa. Bese kudedela ukuhlakanipha obizwa ngewisdom. Omngaveli kubazali, omngaveli ehlobeni, kodwa obuvela kuNkulunkulu kuphela. Engathi zonke ingane zala ekhaya zingane wisdom. Engathi wonke umuntu okhonza la ekhaya ngane wisdom. Yini wisdom? Ilena bathi bonke abantu becela ingcebo, becela imali eningi, becela insuku ezinde zokuphila. Kwathiwa wena Solomon uthini? Wathi bengicela inhlakanipho. Hlaniphani nonke ngegama lika Jesu. Ngale conference qalani izinto ezingakaze zenziwe abana abantu. Enzani history manikhonze prayer center. Zonke ingane zalendlu nabavakashile ibana ama trailblazers. Yonke into entsha iqale ngani. Ngimemezela ukwenzeka kwezinto ezinhle ngegama lika Jesu. Siyabusa, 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 siyabusa. Siqamba izinto ezingekho zibe khona. Siqala amabhizinisi akaze abe khona. Siqala emsebenzini kuthiwe uvelaphi lo muntu. La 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 le. Ta la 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 la. Cela senze imizuzu emibili ngibuyisele kumongameli wami. Cela sithandazeni. Nkosi bengithumela lokho. Empilweni yami baba njenganowesifazane owathatha uMoses eyomncelisa ngathi uthatha umholi. Everyone may be posted in Apostle Unqanda. Some who are close to me kuba njenganami kwehla inyembezi. Mama ebona uDlamini ngipostile kwehla inyembezi. Ngithi ngaba kunje. Inkosi inibusise bafowethu. Namakhosikazi nemndeni yenu namabhizinisi enu uJehova abe nani. uNkulunkulu anqobele izitha, uNkulunkulu anenze nibe nokuthula. uNkulunkulu anifihle kona kwekuphumeni nasekungeneni. Athatha amagama enu awenza abe makhulu emhlabeni. Maqhamuka nina kuguqa amakhosi, kuguqa izinduna, kuguqa ophophu, kuguqa abantu bathi velaphi le ndoda enje. uJehova nibiyela, abiyele imndeni yenu, abiyele abantwana benu, abiyele ngisho amabandla enu, abiyele ngisho ama-vision enawo. No one will stop you in Jesus' name. Hambani nitashe izizwe ngezizwe ngezizwe. Moya oyingcwele. Cela sithandazeni sonke. Father, we honor you and we salute you. We give the praise, the honor, the glory. Indeed, you are great and faithful God. Yesterday, today, tomorrow, you remain the same God. Thank you, Lord. Moya oyingcwele. Hallelujah. Siyabulela baba. Nangalolu suku namhlanje sibusise. Ubeke nathi usifihle usilonde emseni wakho nasemandleni amakhulu. Thank you, Lord. I pray. Amen. Shaya izandla sidedele ubaba wethu. Thank you, Jesus. One more, demo.
Sabana.